ready. Uthando related to cleanness. Love grows when you give it attention. Uthando ngokunikisa attention, i-attention luyakhula, luyakhula. Yabona, i-familiarity iyona esihluphayo, sesijwayelene khona. Umuntu ongibiza ngobra wami ngapha eVrele, ngisho lathi sekuseduze ngisusa inamba yakhe, angisobra wakhe. You can struggle in love because of one you love it, you love it enough in your childhood. Okay, ngisho isiZulu, kungenzeka ungahambi kahle kwezothando empilweni yakho ngenxa ukuthi ekukhuleni kwakho awubaze ukhonjiswe uthando. You have your own vision ukuthi yini uthando. Stand for your children, zingayi kwi-pit owangena kuyo. Stand, tshela uNkulunkulu ukuthi mina ingane ngizothola emshadweni, akuyona ifashion kuba nezingane. Tshela uNkulunkulu ukuthi, "Baba, ngicela ngibambeke, ngizoba nazo emshadweni." Ushintshe your generation, ubulale the old curses of the family. Singasuma sime ngenyawo. Jesus.